أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. O Allah, mdali wami, menzi weinto zonke, mondli wethu sonke, vula isifuba sami, yandisa isifuba sami, ukuthi ngikwazi ukuthi ngamukele okuhle, okubi ngikubone bese ngikiyeka ngingakwezi. Wayasir li amri, wenze umsebenzi wami engiwenzayo ube lula. Wahlul uqdatan min lisani, uqhaqhe ulimi lwami ukuthi lungabi namafindo olubopheka ngawo. Yafqahu qawli, mayelana nale nkulumo le engizoyibeka noma le nkulumo le engizoyikhuluma, wenze ukuthi kuvuleke izingqondo zabantu bezwe bazwisise, noma bengayithathanga i-Islam kodwa mabalibone iqiniso. Vele asibaphoqi ngenkani abantu ukuthi abathathe lento engenabungozi, kodwa kuyilungelo labo ukuthi sibalethele iqiniso njengoba linjalo. Lalelani-ke bafowethu, uma uvula incwadi kaJakobe 5 uye lapha kuverse 19, ithi uma omunye wenu eduka eqinisweni omunye ambuyise. Max fana kithi, hayi ngijwayele ukuthi abantu ngingabagaguli ngamagama nangey'bongo. Hayi kodwa wena uyinkabi yakithi wena, umfowami wena, angeke ngingakugaguli. Yabona mfowami, kuningi okukhulumayo okuhle okwakhayo esizweni nami okungakhile ey'nkulumeni zakho ey'ningi. Iy'nhlamba ngiyibeka eceleni, inhlamba ayinamatheli man, inhlamba ifana nehlaya. Yabona, umuntu ozothatha inhlamba ayiyenze ibe personal, hayi loyo muntu loyo, hayi angiyikhuluma indaba yakhe. Yabona, kuningi mfowethu enguncoma ngako mina wakoshandu okukhulumile, ngafunda okuningi akade ngingakwazi wangakha kukho. Yabona, kodwa manje kukhona-ke manje into manje osuyenza engasahambelani nemvelo, engasahambelani nokuhlakanipha noma nokukhalipha komqondo wakho mfokamakhanya. Ngakulalela uma ngabe uthi wena amaNazaretha into engekho, waphinda wathi ubuKristu into engekho. Yabona, waphinda wathi idlozi into engekho. Ngathula nje ngakubuka. Yabona, kodwa manje-ke usuyadlulela manje, uthi wena umdali into engekho. Ake siyibuyisane lapha-ke mfowethu nesizwe sonke. IsiZulu sithi akukho silima sindlebende kwabo. Yabona uMax Makhanya no-Enigma into eyodwa, kuningi okuhle okungamaqiniso abakukhulumayo, abakha ngako isizwe noma abaxwayisa ngako isizwe okuwamaqiniso. Kodwa ngoba i-Islam iqiniso langempela, umdali lo uMax amphikayo namhlanje akakamdonsi, wamvula amehlo, wamvula ingqondo, wamletha eqinisweni. Yingako umfokamakhanya enesibindi sokuthi athi umdali akekho. Yingako ngithi akukho silima sindlebende kwabo. Isilima sala ekhaya uMax. Mina ngiyamvuma umfowethu.
yayibona njalo noma ezongithuka mhlawumbe emva kwale video kulungile kodwa uzongithuka iqiniso lona ngumtshelile mfoka amakhanya hayi uyinqwele mfowethu into eziningi oyikhulumile mina ngiyakuncoma mina ngithulelisile ukuzana ngishayela isalute ngishayela indesheni kodwa okuningi mfowethu uyabona mawusuthi umdala akekho hayi usuphambukileke ngane yakho usugeje kakhulu uma ngakubuza nje umbuzo ukuthi njengoba uthi wena umdali akekho ukhulumelani ngento engekho the fact nje ukuthi uthi wena umdali yabo uzokusebenzisa igama lokuthi uthi umdali kusho ukuthi ukhona yabona lento oyikhulumayo ufana nokuthi utshela abantu ukuthi uMax akekho uthi abantu abakholelwe lokho noma utshela abantu ukuthi omakhanya labo ohlala ukhuluma ngabo abekho yilento wena ozama ukuyitshela abantu mawuthi umdala akekho ngoba ukhuluma ngento ekhona kusho wena uthi umuntu mayefile uyongena ethuneni abole adliwe zimpethu adliwe zintuthwane aphenduka umlotha aphenduka amathambo kusho wena ukhuluma ngendalo igama elithi indalo ubelingeke lize libe khona ukuthi umnikazi walo akekho bengifuna nje ukukuqondisa lapho nkabe yami ukuthi okuningi hayi uyakubeka ungqo kodwa mawusuthi umdali akekho ube ukhuluma ngendalo edalwe umdali angikuzwa mina mfoka amakhanya mhlawumbe ungasicacisela isizwe mhlawumbe sizokuzwa kangcono kodwa mina wakoshanda ngikuzwa anguphindele uma uthi wena umdali akekho uthi wena abantu bakwamakhanya bekho uthi wena uMax akekho usho njalo wena mawuthi umdali akekho ngoba wena ukhuluma ngendalo le ndalo le ethole lelo gama lelo lokuthi indalo ngoba idaliwe idalwe umdali umdali engakadali indalo yayingekho kodwa wena mfoka amakhanya namhlanje uthi umdala akekho kanjani wena ukhona kanjani abazali bakho bekhona kanjani isizwe sakomakhanya sikhona uthe wena amaNazaretha awekho kodwa amaNazaretha akhona siyawabona wathi wena amaKristu awekho kodwa nanka amaKristu siyawabona yabona ke la ugeje khona nkabi yami amaKristu akhona kodwa akholelwa entweni engekho amaNazaretha akhona kodwa akholela entweni engekho yayibona uMax Makhanya ukhona abantu bakwamakhanya bakhona kodwa uMax ukholelwa entweni engekho uma ngabe ethi uMax umdali akekho uMax ukhuluma into engekho ngoba ukhuluma ngento ekhona kodwa uthi ayikho eyibona naye ukuthi khona ezibona yena Max Makhanya ukuthi ukhona uyaphila esibona isizwe sakomakhanya ewubona umhlaba wonke ebabona bonke abantu emhlabeni elibona ilanga eyibona inkanyezi eyibona inyanga eyibona ubusuku nemini eyibona imbali eyibona izihlahla eyibona izilwane phambi kwakhe eyibona izilwandle eyibona imifula ezibona izintaba ebona utshani ngingabala ngingaqedi kodwa umfoka amakhanya uthi zonke lezo zinto lezo including uMax Makhanya nesizwe sakomakhanya into engekho usho njalo uMax mangabe ethi umdali akekho usho njalo uthi yonke lento le phambi kwamehlethu ayikho uthi abantu abakholelwe yiloko mangabe ethi umdali akekho ngoba ngaphandle kamdali yonke lento le including yena including amehlakhe ulimi lwakhe amazinya akhe umkhaba wakhe indle yakhe le ahlala kuyo abantwana bakhe umkakhe umndeni wakhe awukho uma ngabe umdali engekho ngiyathemba ke inhlansi yeqhuma kancane ke manje mfoka amakhanya okuningi mfana kithi ngqo hlabe esikhonkosini mfowethu angifuni ukukukhohlisa kodwa mase ufika kule kamdala hayi ugeze kakhulu nkabi yami ngiyethemba ke ukuthi lamazwi azothi mangabe efika kuwe ungabi offended ungaboni ngathi mhlambe ngiyakujivaza ngathi mhlambe ngikwehlisa isithunzi ngiyakubuyisa nje njengengane yakwethu
angithi yabona ukuthi okuningi ukuthi before ukukhuluma ungenzeli content kuphela ngoba kwesinye isikhathi uyakhuluma kanti abantu sebekubona iziphukuphuku ungaziboni wena ngoba vele isibuko sami uwe nesibuko sakho yimi yabona njengengane yakwethu-ke mfowethu ngithi leyo ukuthi umdala akekho hayi mfowethu mina ngiwuwe bengizokwenza ividiyo mina ngixolise ukuthi cha hayi bafowethu ngicishe nganidukisa ngintshela ukuthi umdala akekho kodwa indalo ibikhona ngiyabonga